nawe osukholwa osukhonza house of prayer usisindisiwe noma ungawusindiswe kiphi inkonzo ungalinge ubize abantu ngamadimoni. Angichazi isuka kuphi lento yamadimoni. Hallelujah. Kuthiwa kuMark chapter number 5 kuthiwa kunendoda uJesu mayiqeda nje ukwelela ngaphesheya uhlangana nendoda eyayinamadimoni. Uma ihlangana nendoda enamadimoni yayihlala emathuneni. Mayihlala emathuneni kuthiwa yayiyikwebha sebehlulekile even nangizinto bayibopha ngayo. Base beyi-associate leyo nto leyo ngokuthi kusho le ndoda nje ihlala lapha iwathathe lapha emathuneni lamadimoni. Bese ngathi abantu abangasekho bangamadimoni. Ayikho into njengale ukuthi abantu abangasekho bangamadimoni. Uma engasekho akasekho kuphela lapho. Alikho igama shintshwa bizwe ngalo. Hallelujah. Ngoba even nalabo bonke abayenzayo le process akukho kune process khona abathi senza le process manje kumguqula igama. Njengoba ngubaba unyamane nje ukuthi kuba khona iprocess mase ngasekho kune process kuthiwa ngiyashintshwa ke manje sengiyoba idlozi ngiyashintshwa ke manje sengiyoba idemon ayikho. Hallelujah. Abangasekho abanamadlozi banamadlozi umoya lowo umoya wedlozi ongena emntwini ophilayo. Hallelujah. Lithi ke iBhayibheli ke ningaphendukeli kibo kwabanamadlozi ngoba nizongcoliswa yibona. Hallelujah. Uma ninaphendukela kubona kusho nizongcola. Hallelujah. And ke ngiyithanda ngento eyodwa asifundeni Leviticus 20. Hallelujah. 20 verse 6 besifunda seqa sofunda verse 27. Nalowo muntu ophendukela kwabanamadlozi nabathakathi ukuya kubo ukuba aphile yakubeka ubuso bami kumelana nalowo kubantu bakuyo. Hallelujah. Asibheke lapho ku26 uthi nalowo muntu ophendukela kulabo abanamadlozi nakubathakathi uthi aphinge uthi ngiyobeka ubuso bami umelane nalowo muntu. Usho ngamazwi uNkulunkulu uthi umelane naye usho uyomflathela lowo muntu. Uma ufuna ukususa uNkulunkulu kuwe iya kulabantu abanamadlozi. uNkulunkulu semukile ke lapho verse 27. Owesilisa noma wesifazane elikubo Kahleka siyilandeleni kahleke. Lithi ke owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi. Elikuyi umuntu ofileyo kodwa idlozi. Hallelujah. Kusho idlozi lingena kumuntu onjani ophilayo. Hallelujah. Elikubo idlozi. Kwenzakalani ngapho? noma uthakathi obulawa bakhande ngamatshe igazi labo libe phezu kwabo. Kusho labo bantu labo bayobulawa nokubulawa. Elikubo idlozi. Kusho ngamanye zakubulawa umuntu ovele njani ofile. Okusho uma uthi wena uthi ngikhonza amadlozi you are wrong. Uthi uburefer kubantu abanjani abafile. Noma bangasekho. Hallelujah. So ke iyona miyale uNkulunkulu asiyala ngayo ngokholwayo. Uthi uma uwazenza lezi zinto lezi zisinengiso kuye. Uma uwazenza ziyakungcolisa lezi zinto. Uma uwenza wayakubona kulabantu uNkulunkulu uyophendukela ubuso bakhe kuwe kusho ukuflathela. Awuyi kulungelwa lutho. Hallelujah. Asifundeni bazalwane uMshumayeli chapter number 9. Sazi ukuthi ngalabo abangasekho kwenzakalani ke ukuthi uma uthi ufuna ukukhonza labo kulungile ngizokukhonza ke mfundisi idlozi kodwa ngizokukhonza abangasekho kwenzakalani yini ngasenza sazi ngabo. Mshumayeli chapter number 9 siqale ukufunda kuverse number 5. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bayokufa. Ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa. Hallelujah. Kepha abafileyo abazi lutho. Hallelujah. Kusho ngamanye amazwi nje uyabasukela nje udlala ngabo wena. Uma uzoqala nje wena ukhuluma indaba ukuthi usibheke ubheka ubani. Kuthi engakafiki nala ayikhona kuthi engakafiki nala eyakhona kusahanje kuthiwa ubobuya kuyosipha akambeki nala ukuthi uyambeka uyomisa khona ukuthi uthakajike futhi wenze njani uyahamba noma uyajika wenzani. Wenze njani?
hayi sikhuluma ngomoya wakhe umoya wakhe umile ulindile usuku lokuthi makwahlulelwa nawo bese uyakhona uyohlulela lo lithi iBhayibheli lithini iBhayibheli funda sesi akusho mina futhi abasenawo ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. futhi ke abasenawo umvuzo ngoba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele usha sekubakhumbula nokubakhumbula singabakhumbula ngemkhumbulela nje ubaba hayi ukuthi mase ngimkhulise kufanele kube khona izinto engizenza ukuthi ngikhumbule ubaba ke ngenza itiyana ngoba ngikhumbula ubaba lithi iBhayibheli even bona basenasabelo kuwo konke abazi futhi lutho akukho ababeguqulwa khona bebe izingilosi ngiyangizwa abanye bethi hayi uphenduka kube ingilosi enhle sekhaya no uNkulunkulu akashoti ngengilosi wayikhanda ingilosi zakhe uNkulunkulu akashoti ngengilosi wayikhanda ingilosi zakhe akukho futhi lapho abantu beguqulwa khona kuthiwa sebezoba izingilosi uma bengasekho nje abasekho kusho iBhayibheli lithi ke abasenasabelo kukho konke okudaliweyo qhubeka sisi Uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile. even ukuthanda kwabo noma kuthiwa bengithanda kangakanani ubaba nokuzonda kwakhe noma kuthiwa bengizonda makwashona nje akasekuphelile ngakho kusho akasekho indlela ukuthi azongitshengisa ngokungithanda akukho indlela ukuthi uma ngihlulekile mina ukwenza izinto kubaba esaphila ngimjabulisa ubaba akhuluma isibusiso ephila phezukwami ayikho into azoyikhuluma engale isibusiso sisithola kubazali bethu bephila sibenzele bephila uye kubaba ufike uthi naku baba okuhle engikuphupha kona akhuluma isibusiso phezukwakho ngobusisekileyo sithola siphila izibusiso kubazali uye kumama uye kugogo uma ngaseko uye lo ongakwazi ukuthi ungayotshontsha kuyisibusiso haleluya hayi sebengasekho uma bengasekho lithini iBhayibheli Futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwayo phansi kwelanga. ngiyangizwa abanye bathi amadlozi akithi anolaka ini kunolaka mina yabasukela nje iyazi yini enolaka isikhathi sithi siyahlaba sithi sihlabela abakithi kunemoya esiyilandayo siyilethe la ekhaya le mimoya iyona ke lefika iphaqaze yonke into la ekhaya uma iphaqaza abantu la ekhaya le mimoya ibese ifuna ukuthi ikuze ikwazi ukunakwa kufanele kube khona ekwenzayo futhi ukuze buzophuma kanti uyazi naphuma niyohlola niyokwenza izinto ukuthi sikwenze kahle bese kuthiwa akwenze kangakahle anginixokela istory ukuze nizoyibona lento ukuthi ngikhulume kahle ngikhuluma ngomndeni wakithi kwaNyamani ekhaya sithe masindiswa kumfowethu uthema ivula ibandla ngale ngasekhaya umndeni wakithi wonke wahamba wafika wakhonza khona abanye bafike basindiswa kwasala bawu2 kuphela abangasindisiwe abafowethu bonke basindiswa lapho usisi omdala engimlamayo naye wasindiswa khona lapho wasiyaphenduka yena wabuyela kwabanamadlozi wathi mayephenduka wabuyela ezintweni sekuno 4 years ekhaya kungenziwa lutho izinto zamadlozi futhi kuphilwa nje futhi ngaphandle kwenkingi even umama yambulela kumama even umama enzela ubaba itshe wathi mayelu khona imndeni wonke waphakama wonke wathi sisu senzela imhlolo into esingayazi la ekhaya ngoba itshe mayithiwa ilenza wathi cha isibekiso nje walenza itshe uyisibekiso wasenza nje ilunch ekhaya kwangahlatshwa kwengenza ukuthi angifune kuhlatshwa ngoba makwahlatshwa uzothiwa ngikhulumile somewhere uyathengwa inyama konke kwangahlatshwa kwengenziwa itshwala kwenza kwadliwa nje kwathi wenza ilunch emva kwa 4 years ngifuna ukutshengisa nje ukuthi le mimoya uma isitsheliwe ukuthi hayi senihambile futhi ibone futhi ayinandawo futhi kule ndawo lekhaya kwaphila nje futhi wonke umuntu ephila nobe khonza kuona ehambe yokhonzatha kuona waphila futhi waqhubeka thema bephila bonke bathi wasuka usisi wabuya wazokwenza umsebenzi ekhaya same weekend enze ngawo umsebenzi ingane yathatha intambo ebethenge ngayo ebekhubushwe ngayo imbuzi yayoyikhunga yathi mayilenga kwadosa enye bayidedela safonela kwathiwa nazi izingane zigila umhlolo ziyayikhunga la ekhaya sathi masigijima sathola kwacishwa uphuma idumbe eziwu3 ebaleni ngoba umama ovela wakholapsa wangazifanele kwenze njani umshana wami ingane umama wale ngane ikhungile naye wagwele wawa khona lapho nalo ingane bizoshona naye yini imimoya ebibikade incishiwe indawo yalandwa yabuya ezekhaya
yathi manje sifike ekhaya sifanele manje kufanele iservice ke phela manje. Uma sekufanele iservice sethi ke manje ukuze labantu bazoqhubeka ngoba angithembi ukuthi njengoba wenza lo msebenzi emva ka 4 years benza lo kuyokwenzeka isikhathi singakanani ukuze iqhubeke angenze nakho ukuze baphumba ukuhlola futhi ukuthi kwenzakalani ukuze bazotshela ukuthi hayi akuhambanga kahle. Kanti ke futhi nalento yokuhamba abantu ababhulayo uma uzosilandela kahle isintu sithi umuntu wayehamba eya kumuntu ohlobene naye wawungayi ngunyamani ngeke kwakhumalo ngiyohlola kakhumalo iqhilo nje lelo lenziwa abantu. Why kufanele ngiyi umuntu okakhumalayo kwakhumalo ingoba uyalazi kwakhumalo iyawazi amasiko akakhumalo. Haleluya. Uzoya kwa ukhumalo ngunyamane ngiye kumuntu okangubane uyazi ukuthi usiko makunjena ke thina kwangubane simnqamula umuntu. Ufike umuntu okanyamane unqanyula umuntu manje ngenxa ukuthi uye endaweni wrong. Athi sekwenzile kokuye kwangubane afike uye kwangwenya mayifika kwangwenya athi awenzanga kahle ingakho uthola abantu bethiwa imisebenzi yabo ayizange yenziwe kahle yini isizathu ingoba useye kumuntu okwangwenya akazi ngalendlela okusho osho ngayo ungubane. Ningaphendukeli kubo bonke abantu bahlosi nabathakathi. Haleluya. Singaphendukeli kubo bonke. Le mimoya isifuna ukuthola indawo. Ngasheshe ngahamba ke mina ngoba uNkulunkulu uyasipha nobuhlakani nesibindi sokuyizinto sokuyikhuluma noma kuthiwa kubhlungu njalo. Ngahamba ngawukhuluma nosisi ngathi sisi le mimoya usuyilandile ulande eminye imimoya ke nje. Ngathi ke nje le mimoya sinilande nje eminye imimoya. Ngoba masihlaba mabehlaba labahlabayo basuke behlabela imimoya and ikwenza sure imimoya ukuthi le mimoya ukuze uyi-understand uyilande kalula iletha umuntu wakini ongasekho. Uzoyithola babombulu uphupha umuntu wakini owashona kudala ongamazi nakumazi because ifuna ukumukeleka. Uma ifuna ukumukeleka izoletha ke umuntu and yenze sure ukuthi umbuli akamazi lo muntu. Athi manje uthi malixoxa lephupho lakhe athi ngiphuphe umkhulu kanje emchaze kuzoba khona ozomazi. Athi awu umsikhulu sibani yana ke lowo. Bese ethi hayi ngiphuphe ethi nokuthi ngoba le mimoya mayifuna ukumukeleka ingena izenze abantu bakithi. Icasha ngabantu bakithi. Lento yokucasha ke ifeza iBhayibheli. Why mangithi ifeza iBhayibheli? Uzokhumbula even uPetro uma uJesu ebatshela ukuthi kuzusuku lakhe ukuthi azobulawa azokhashela. uPetro kuMatthew asifundeni Matthew 16 verse 23. Matthew chapter number 16 verse 23. Yena waphenduka wathi kuPetro uyela emuva kwami. Ucela ngiqalele ivesi engaphezulu ke u22. uPetro wayesemthatha waqala ukumkhuza wathi Musa Nkosi lokho akusoze kwenziwa kuwe. uPetro uphuza uthi lokho angeke kwenzeka kuwe. Wayethi angeke kwenzeka kuwe. uJesu bebalandisa ngokufa kwakhe. Haleluya. Usethi ke angeke kwenzeka kuwe. Lo Petro usho ngamanye amazwi uzommela uJesu. Haleluya. Usethi ke verse 23. Yena waphenduka wathi kuPetro uyela emva kwami. Uyele emva kwami Sathane. uPetro uSathane akasuSathane kodwa ubona ukuthi uPetro ungenwe uSathane ukuthi ngamanye amazwi kuSathane kunoSathane ocashe kuPetro. Kunelento le ukuthi imimoya ithathe iimage yabantu bakini because angeke iqhamuke uzophupha bamnyamane nje. Mayifuna ukwenza le mimoya yelo. Mazophupha umnyamane uzophupha nje umfundisi eqhamuka umfundisi ekuthandazela. Haleluya. Kodwa mazophupha le mimoya ifuna uku-accommodate kulezi zinto izofuna ukuletha umuntu wakini omaziyo. Lithi iBhayibheli ke abasazi lutho. Why sifuna ukubasukela qhubeka sister? Isikhubekiso kimi ngokuba awuqondi uNkulunkulu kepha okwabantu. Haleluya. Le mimoya bethi lithi iBhayibheli ke abangasekho ke nabo basazi lutho. Lithi futhi abasenasabelo kuko konke okudaliweyo. Ngiyalithanda ke lelizwe ngiyayikhulume ngakho. Ngithanda abantu abangakholwa ngoba akubeve belenza kahle lizwe. Yabona lezwe abeve belenza kahle. Kuthi makuhambe umuntu emhlabeni mayehamba
bese kuba khona isikhathi la kuthiwa khona ayisiyageza izinto bathi asikwazi ukuyithinta izinto zakhe bese kuyagezwa mase beqeda ukugezwa bese bethi ke ayisi zingalethe izinto zakhe zibekwe la phansi zonke izinto oyibeyibizwa ngaye zibekwe la befuna ukufeza nje lelizwi leli ukuthi akasenasabelo kukho konke okudaliweyo bese kuyabelwana ngalezi zinto thatha sibani wena ufuna ini wena ufuna ini makukhona okusele ahambani iphisane nangakho ngoba bafuna ukuthi kungasali lutho ezobizwa ngegama lakhe haleluya mawushona ngaphezansi ezulwini ngangayixoxa ngelinye ilanga bona baze mabeganiwe owesilisa aze angenwe unkosikazi wakhe angene umfowabo ngoba bafuna nje ukuthi hayi ngoba evikela umnotho kakhulukazi kodwa bafuna nje bafeza nje izwi ukuthi mangabe bikho kusala kubizwe ngaye konke okukhona makungabe sabizwa ngaye ngoba uma kungakwabelana ngeimpahla na yonke into kuzosala ukuthi loyana bekunkosikazi kaDumsane yothi noma esabonakala nje umazela kuthiwa unkosikazi kaDumsane loya ekhona kaNyamani kuthi kushingama imazwi kusekhona into ebizwa ngaye kuze baqede konke kuze kuqedwe konke bathathe naye haleluya kodwa ngiyamthanda uJesu ngoba wathi umuntu uma besexabene noNkulunkulu sekukhona lobo butho obunjalo ukuthi umuntu ephendukele kuba nabadlozi uNkulunkulu waqhamuka kwaba umlamuli phakathi koNkulunkulu 1 Timothy chapter number 2 verse 5 verse 5 yes ngokuba munye uNkulunkulu munye umlamuli phakathi ngokuba munye umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu yini lento ethi umlamleli it's a mediator umuntu ozoxazulula ozokwenza ubuzwano ozobuyisa ubuzwana phakathi kwabantu ababili abaxabene okusho kwenzeka umuntu waxabana noNkulunkulu uxabana nini kumuntu noNkulunkulu ngesikhathi engasenzi intando kaNkulunkulu ephendukela kwaba namadlozi kodwa ukhona kumlamleli noma kunjalo omunye uzothi manje mfundisi kuphelile ngami ngoba mina bengikhonzela amadlozi uma waya kumlamleli khona umlamleli sinomlamleli umuntu uKristu Jesu khona umlamleli ozolamlela wena bese ukwazi ukuhamba kahle khona umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu impilo yomuntu sengabuyiswa ihambe kahle isona sizathu senza ukuthi singakhonzi abanye uNkulunkulu isona sizathu senza singaphendukeli kwabanye amadlozi isona sizathu senza singaphendukeli kwabanye abathakathi uNkulunkulu kuyisenengiso kuye kodwa ukhona ke noma kusukwenzile lokho ukhona umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu khona umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu uJesu John chapter number 14 verse number 6 khona umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu uJesu verse 6 is uJesu wathi kuye mina ngiyindlela yeqiniso akakho oza kuBaba kukho konke ke nanga umlamleli womuntu uKristu Jesu uma ufuna ke manje ukuthi ke ngenxa ukuthi umuntu sexabene noNkulunkulu umfuna ukuya kuNkulunkulu akekho komunye ngaphandle kaJesu Kristu and uJesu seyasho ukuthi mina ngiyindlela neqiniso uthi akekho ke oza kuBaba ngaphandle uthi andlulekile yebo siyabezwa nabanye bathi bakhona bayindlela kodwa iyapha sazi kodwa nanga uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso kusho mawufuna iqiniso iza kuJesu mawufuna ukulayilelwa kuNkulunkulu olakeni kaNkulunkulu iya kuJesu Kristu sizwile eqaleni lithi iBhayibheli ulaka kaNkulunkulu luphezulu kwakhe lowo muntu kodwa ukuze kusuke lelo laka udinga umuntu uKristu Jesu udinga uJesu empilweni yakho uma ebekhona oze lana athi ayi mina bengithi ngizoyikhonzela nje naku sengidibana nayo ingxoxo ikhona
and ngiyabona ukuthi kulezi zinto lezi kunezinto ezingisusayo kuNkulunkulu. Nangu umuntu uJesu Kristu ongumlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu. And engumlamleli nje uthi uyindlela neqiniso. Kusho uma kwamukela lo Jesu Kristu oyindlela neqiniso, nawe uzoba neqiniso empilweni yakho. Nangu lo Jesu. Siphakameni sibeke yakho. Nangu umuntu uJesu Kristu ongumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uyena uJesu kuyedwa oyosusa lolaka likaNkulunkulu oluphezulu impilo yakho. Utsheliwe kuthiwa abakini banolaka bayabasukela. Ulaka oluphezulu kwakho ulaka likaNkulunkulu. Lifuna ukuthi wena wazane nenkosi uJesu. Nangu umlamleli, nangu umlamleli. Uma kulo abantu ababili, uma engekho umlamleli bayolwa babulalane baqedane. Kodwa uze uphephe ekufeni udinga uJesu. Ukhona inonjalo uthi ngiyamdinga uJesu empilweni yami. Ngiyamdinga lo mlamleli empilweni yami. Phamisa isandla lapho ukhona ngithandaza kanye nawe. Oh hallelujah, nazi izandla ngiyayibona. Hallelujah. Oh hallelujah. Ngiyamdinga lo Jesu empilweni yami. Ngiyafuna ukuphepha kulolaka likaNkulunkulu phezulu kwempilo yami. Nangu Jesu ongumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Asizeni ngaphambili ngithandaze kanye naye. Oh hallelujah. Nangu Jesu ongumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Angilethile kwabanye abantu, ngilethe kuJesu. Yena oyindlela neqiniso. Yena ozonifundisa iqiniso lonke. Ozonifundisa futhi nokuthi fanele nihambe kanjani. Nangu Jesu, nangu Jesu. Nangu Jesu. Nangu Jesu. Ongumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Nangu Jesu, nangu Jesu. Usengamthatha nawe ithuba liyavuma. Ungasali ngaphandle, nangu Jesu ongumlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu. Uma ukwathatha lo Jesu kusukulaka likaNkulunkulu phezulu kwempilo yakho. Nini phambili sophambisa izandla siphambisele phezulu. Ngisho lamazwi emva kwami. Lithi Nkosi uJesu, namhlanje ngiyavuma ukuthi wena wafa endaweni yami. Wawungenacala kodwa wawuthande mina. Namuhla ngiyazibuyisela kuwe. Impilo yami mayiphathwe nguwe. Igama lami malilotshwe encwadini yokuphila. Ulaka likaNkulunkulu malisuke kimi. Sengiyisidalwa esisha. Sengizelwe kabusha. Sengumntwana wakho. Nami sengizoba namagunya ukumemeza kwelakho igama. Baba uthona amandla wonke nongiso wenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Laba abantwana bakho baba uthona amandla onke abezwe izwi lakho bavuma. Bathi wena uyinkosi nomsindisi phezulu kwempilo zabo. Baba uthona amandla onke balonde ubabiyele ubafihle esandleni sakho esinamandla. Bafihle baba uthona amandla onke ususe ulaka labo lakho phezulu kwabo. Baba uthona amandla onke njengoba ushilo ezwini lakho wathi munye umlamleli phakathi komuntu noNkulunkulu uKristu Jesu. Sebamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi phezulu kwempilo zabo. Baba uthona amandla onke siyakhuleka ukuthi isifiso sakho masibe phezulu kwabo egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Nangu ugogo umlaphi uzonilekelela uzoba nani. Hallelujah. Uzonilekelela kuko konke. Hallelujah. Sishayele uNkulunkulu izandla. Hallelujah.
Haleluya. Singahamba noma kumlando. Umese khona